Wenzani? Ngilambile ma. Ulambile? Wena nokulamba. Ngicela uthathe lezi zitsha njengamanje. Uyayiwasha laphaya. Uyangizwa? Yebo. Ndodakazi wadabukisa kanjani? Hayi lutho baba. Ngoba ngiyakwazi awunjena nje ntombi yami. Hayi Nkosi asuphi akhona? Akhona akekho akaphilile. Phela leli madoda senidizela phezulu lapha nithi nqume impilo. Iqede ngayo namhlanje. Themba mina. Yabona le mali enginika yona ayiphelele. Enye ngiyoninika uma sengiqedile. Clean job. Umopha ngemopha baba. Guqa. Guqa phansi. Le moto lezi uyi-2 ngiyazithatha manje. Wena uzosala nomuzi. Hello, wema, ubusuzwe ukuthi akhona uhlala phansi ophindise Phindile, Phindile awukahle kancane. Ngangakafiki kule indaba. Bengingazi ukuthi kumnandi kanje. Anginasikhathi samancoko mina. Hayibo David. Uma ungakwenzi lokho, ngizokhuluma lonke iqiniso enkantolo. Nakona wonke umphakathi wendawo. Yini engasisize njengomphakathi? Akuphande oledi yavala oledi. Maningi. Soke siye enkonzweni nje phela sihambe siyokhonza. Ngiyayisola ngayo yonke into eyenzekile. Uyabona nje silahlekelwe okuningi. Angani mama wena wabona ukuthi kungcono uhlukumeze akhona ukubulala ubaba. UJesu uyakuthanda mntanami. Impilo yakho seyishintshile manje. Sewuyisidalwa esisha. Okwaqala sekwedlulile kuwe. Empilweni yami ngangayitshela ukuthi ngizobe ngijabule kangaka. Ngiyakuthanda baby. And usazokubona futhi lokho. Sithando sami. Ngicela ungiphe isandla sakho somnxele. Thatha inhliziyo yami uyenze yakho. Ngiyabonga.